Bambalwa abafundi ababonakala belandela imigomo ye-COVID-19 kulesi sikhungo. Abanye abagqiziqakala konke lokhu. Le nyuvesi izwakalise ukushaqeka ngokushona komfundi obulawe yisifo esiyamene ne-COVID-19. The university is extremely saddened by the news. This is our student. It's a young life lost due to COVID-19. Le nyuvesi iphoqeke ukuba ihlole bonke abafundi abake baxhumana nomfundi oshonile. Iningi labo lihlaliswe ngalodwana. Umfundi oshonile ufihlwe ngempela sonto. Umndeni wakhe unxuse ukuba lingadalulwa igama lakhe kwabezindaba. Inyuvesi isakumisile ukufunda ngokuhlanganyela. It's not only because of the COVID-related death that we experience in the university. It's mostly because the infections are on a spike. Ukwenyuka kwezibalo zabahaqekayo sekuphoqe umnyango wezempilo ukuba uvule ezinye izikhungo zokugomela i-COVID-19. Indawo ezifana neMamelodi kanye neMpumalanga yePitoli zizoba nezikhungo okuzogonywa kuzo abantu asebekhulile. Ngiyaphuma manje ngiya emall. Ngqoka isifonyo sami unjolo ukuthi ngikhusele abantu aba-close kunami, abantu engibathandayo. Ngigcoba imask and then ngiphethe ne-sanitizer yami la. Yonke into endiyibambayo before ngiyibambe ngeyi-sanitizer. Let's take cover up.